Lezi izindaba zo-1KZNTV ifundela usamukeliso wanqulunga angikwamukele mbukeli asikubhekele lezo ke ihamba phambili usuku namhlanje. Abomhlaba afaka isandla Kwelikamthaniya kuphazamiseke ukufunda ngenxa yombhikisho kanti ke kumashelwe isizinda sozimboni eRichards Bay. Alokhu ke eqhubeke njalo ukufaka isandla amazwe omhlaba ukulekelela ke imiphakathi ekhahlanyezwe izikhukhulu esifundazweni iKwaZulu-Natal. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuleli unkosazana Dlamini Zuma amukela ke umnikelo ovelezweni United Arab Emirates esikhungweni sezindizi Ngenxa eThekwini. Uthi ke lo mnikelo uzokwenza umehluko omkhulu kakhulu njengoba abantu ke abagcinwe emahholo bebhekene nengwadla ungalitholi usizo olwanele. Lo mnikelo ke wokudla okungu-52 wamathani okuhlanganisa namanzi uzolekelela kakhulu ke leyo mphakathi ebhekene nenkinga yamanzi. Njengenye yendlela yokuqinisa ubudlelwano phakathi kwezwe lakuleli kanye nelase-United Arab Emirates, ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana kuleli wamukele umnikelo ovela ke ezweni lase-Emirates njengoba ke belule isandla ukulekelela elakuleli kwazisekela sabhekene nengwadla yokusiza izisulu zezikhukhula. We've had long relations with this country since our democracy, but when we had the disaster, they are amongst the first countries to say, what can we do to assist? And we are very happy that they've brought the most essential because they've brought food. All this, what you are seeing, is food for the people who are in the shelters. And you know that that's the most essential item because it's oxygen, it's water, it's food for survival. So we are very grateful for this donation. Lo mnikelo uhlanganisa ukudla, okugqoka, okulala, amanzi, nokunye ke okuningi okwenza kube ke umnikelo womthamo wamathani anga-52. Isithunywa sase-Emirates kuleli sithi ke lo mnikelo bawuqoqoke izakhamuzi zakuleli yazwe kanye ke nohulumeni wakhona njengoba ke bezwelana kakhulu nabasele dengwane ngenxa ke yesimo sezulu esahlasela elakuleli. This is donation from the government and the people of United Arab Emirates for as you know the disaster environment happened in KwaZulu-Natal. It should come early in this time, but we have been making in the right time. This is 52 tons of food directed to the people who need it. It is a support, but it's also to come from show the relation of United Arab Emirates, people to people, and we are happy about this to come this time. Zibalela ngaphezulu kwama-90 izikhungo okukhoseliswe kuzona abasale dengwane. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uthi ke lide ibanga elizohanjwa yilomnikelo njengoba ke kulezi izikhungo kudingeka ke abantu badle kathathu ngosuku nokuyingwadla ke enkulu ebhekene nohulumeni. The food donation will go a long way to KwaZulu-Natal. It will rescue us. In fact, the 52 tons of food they have brought here will mean a lot. We have 96 shelters, and those shelters each receive 3 meals a day. So you see that we need food. Those food donations are more than welcome. And more than that, the Arab Emirates, they have been mindful of the fact that the COVID-19 is still with us. They have brought something for us during COVID-19, which says our people who are kept there in our shelters should be healthy. Konquswe namanye amazwe omhlaba ukuba ke nawo afake isandla. Ezindabeni zo-1KZNTV kubikuntomkhona Mvubu ngesethekwini. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu ihluma esisemayeni ngasenseleni enyakatho neLikamthaniya kulandela kombhikisho abazali nabafundi abazwakalise ungenami ngothishanhloko walesi sikole. Omunye wabazali ekhuluma neziko lezindaba le-1KZNTV uNtando wenkosi Dludla uveze ukuthi ke bafuna ahamba uthishanhloko walesi sikole ngoba basola ukuthi ke nguyena isizathu sokuhayiza kwezingane zabo esifunda kuso lesi sikole.
Babhodla umlilo abazali beingane zesikole samabanga aphezulu esisenseleni iHlomo High School abasola uthishanhloko lesisikole ngokuba nesandla esigamekweni zokuhayiza kwezingane zabo ezifunda kulesi sikole. Omunye wabazali uNtando Yenkosi Dludla uthi bamfuna ehambile lo thishanhloko kulesi sikole ukuze kuzocaca imbangela yalezi zigameko. Ukuze kuzoba nepeace kulesi sikole lesi. Uthisha omkhulu ethi ukusihlehlela kancane ukuze sibone isimo ukuthi sihamba kanjani ngoba nazi ingane zikhala ngaso ngaye uthisha omkhulu mhlambe mangathiwa kuhlehla uthisha omkhulu cabanga ukuthi mhlambe singabona ngabe sekubonala isimo ukuthi kwenzeka kanjani lapho. Ubese veza ukuthi selokhu kuqale ngolwesine lwesonto ledlule ukuhayiza nokuquleka kwabafundi balesi sikole kepha ukuthi abalitholi ithuba lokuxoxisana naye uthishanhloko ngabazali. Kuyinto ethi kuba be serious ngolesine sawathola ama calls ukuthi izingane ziyagula azikho right kanti nalast day kuye kwathi ukwenzeka kwase kube kwangathi kuyamba especially mase ngathi ziyabhala izingane futhi lento ngathi iqinisa kakhulu izingane zethu masizithi ziyafunda siziyabhala. Omunye wabazali uthi izingane zabo selokhu ziqale ukuquleka ngemuva kokufika kaMfundisi waseNigeria ezothandazela abafundi njengoba bese kusondele izivivinyo zikaNhlangulana. Into engiphatha kabi kulesi sikole ukuthi abantwana nje bayawa bonke kuyimanje nje khona omunye sejump ifence ngicabanga ukuthi kodwa leli demon lenziwa yilo Nigeria lo Chineke lobe bembizile ngicabanga ukuthi uyena owenza konke lokho ngoba ikhansela lethu ilona elifonela umuntu lambiza lathi nalicela umfundisi lo baba lo waletha umfundisi oyiNigeria uthisha omkhulu izolo sikhulumileke naye wayichazele wathi akazani na Nigeria into engicasula kakhulu ukuthi ingane ihamba ngezisu njengeinyoka kulesi sikole. Imizamo yokuthola umnyango wezemfundo ayiphumelelanga kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni zo1KZNTV ngingumqondisi Myeni ngibika ngisenseleni. Ongcweti bemsebenzi izandla yahlukene ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal bamasheke ngenhloso ukuhambisa uhlu lwezikhalazo zawo kwindawo yokuthuthukiswa kwezimboni Richards Bay Industrial Development Zone ngaseduze igazi eMRNC. Ekhuluma ke neziko lezindaba lo1KZNTV uhlalwe King Cetshwayo Artisans Forum uLusiwe Masondo uthi ke baneme ngohlelo olusetshenziswa iRBIDZ njengoba beqasha abantu bangaphandle beshiye bona bengabendawo. Masondo ke uthi ke babanikeza ke izithuko eziyisikhombisa ukuba baphendule kwizikhalazo zabo uma ngenzeki lokho kuzophoqeleka ukuthi ke umbhikisho wabo bawuthi ke ukuqinisa. Amalungu King Cetshwayo Artisans Organizations amashele ahambisa uhla lwezikhalazo kwi-Richards Bay Industrial Development Zone. Kuhla lwezikhalazo zabo kuhlanganisa ukuvalelwa kwabo amathuba uma kuvela imisebenzi kodwa ke kuthathwa abantu bakwezinye izindawo noma bangaphandle. Esikhala ngakho kakhulu ukuthi kulethwa abantu abasuka kwezinye indawo bazoqala ukuthola umsebenzi while thina silokhu sihleli kade silokhu sibuya ke sizama ukukhuluma neIDZ. This is why size sagcina sidecide ukuthi ke ngoba sibona ngazuthi asinakekile asisondele sizilethe ikhalazo ithina kahle kule ndawo esicabanga ukuthi ithina fanele besinikezwa ithuba kuqala lokuthi sikwazi ukuthi sisebenze sikwazi ukuthi sondla abantwana bethu and everything kodwa kubhlungu kakhulu ukuthi umuntu uyaphuma ubheke eShoprite uyafika uficana nomuntu ovela ePakistan uyasebenza yena uyakwazi ukuthenga igrocer wena while ngaleso sikhathi ulambile ungazi ukuthi uzobuyela uthini ebantwaneni. Laba ke bakhala ngokuthi uma kukhona ama projects aqhamuka ezigapanini sifika ke sesifika nabantu bazo nokuholela ukuthi bona bavaleleke amathuba emsebenzi. Into enzekalayo ama projects efika into enzekayo bafika nama companies already asuka endaweni ezikude lokho kwenza ukuthi vele fanele bazofika sebefika nabantu abafika nabo abasebenzi babo lokho kusincisha amathuba kanti around la Richards Bay akhona ama companies esithemba ukuthi mangabe ethola umsebenzi vele abantu azobaqasha umphakathi. Uhla lesikhalazo lamukelwe ke yilowo ophethe zokuxhumana uChoice Sihiya. We received a memorandum from the King Cetshwayo Artisans Forum, namhlanje si Richards Bay IDZ, phethe uhlu lwezikhalazo zabo. In the main, it's around prioritization of my locals with regards to employment. So basically, we will be taking a memorandum back to our leadership and looking into the issues that they have raised
and then responding to them within the time that we have agreed on. We have agreed to respond to the memorandum within a period of 7 days. Iqeqebana labantu abakhoseliswe emahholo ahlukahlukene ngaphansi komasipala iTheku bagaseleke ikomkhulu lalo masipala iCity Hall njengoba bekhala ngenhlalo engagwinyisa imathe lapho begcinwe khona kusukela ke bakhahlanyezwa yizikhukhula. Usibusiso Khumalo ongomunye abahola laba uthi ke sesisidi isikhathi bebekezelele ukukhohliswa uhulumeni ngakho ke bathatha isinqumo sokuyoqhinqa emahhovisi akhe uhulumeni ngenhloso kuba nabo ke baphile impilo efudumele futhi ke abakhumbule njengoba kubukeka ngathi ke usebalibele laba ke bebeshaya phansi ngonyawo bethi ke kabayindawo ngaphandle kwesisombululo. Bavuke umbhejazane abantu abahlala ngaphansi kamasipala eTheku abagcinwe emahholo ehlukahlukene nababeyisulu zezikhukhula ezibonakele kusona isifundazwe KwaZulu-Natal kusukela ngenyanga eyedlule njengoba ke begasele khona lapha ke eCity Hall eThekwini nalapho ke bekhala phakathi kokunye ukuthi ke kabahleli kahle kuona lamahholo. Abantu bakithi bagciniswa kwezilwane emahholo nasemazulu and ayikho ugovernment wethu into ephathekayo noma ekuyiyona ayishoyo ukuthi labantu bazophuma nini emahholo and into esezenzeke emahholo zidiminize umuntu omnyama ngendlela eyisimanga ayikho privacy and labantu sebehlala more than 2 months and siyazi indaba zama-funds nazo zonke izinto but ayikho into eyi-way forward eshoyo ukuthi labantu bazophuma nini. So what we had decided ukuthi labantu bakithi ababuye bazohlala la phambi kwama-officials bangene bewabona everyday bephuma ukuze bakwazi ukuthi babe ne-solution. Government kunama-building amadala, ugovernment kuney'ndawo e-abandoned. Kuzokhumuleka-ke ukuthi ithimba lendaba libike kaningi ngey'gameko ezenzekile kuwona lamahholo njengoba-ke kuke kwabonakala kwelinye lamahholo endaweni yaseHammersdale kuqubuka-ke umlilo. Ngadilikelwa izindlu eziwu-3 ukuze ngidilikelwe ngakhe kuleya ndawo ngo-99 kuthe kusuka lapho kwakufakwa ipayipi emgwaqweni. Ipayipi elithatha amanzi lazowathela emzini wami kwavuleka imisele kwavuleka imigodi nakamakhelwane ngokunjalo komakhelwane ehla amanzi adlula oshona ezansi afika ashaya indlu kamakhelwane ezansi. Ngaphuma-ke ngoba ngangeke ngikwazi ukuhlala egcekeni khona imigodi izindlu zangena phansi. Abona ngamabhodi anembongo thina sasifika lapho kunengane ngo-2 weeks eno-2 months ufika futhi ikomidi masifulathela nemoto nomphakathi besiletha ukudla nabo bafike bathi kunengane lokudla emitholile bathathe lokudla bathathe zona ley'thumbane zoplastiki begulisha umphakathi khona indawo sezileminyaka futhi singenabantu and okubuhlungu-ke ngifuna ukusho lokho ukuthi ibuhlungu kakhulu le nto ngoba la mabhilidi esikhuluma ngawo manje aseze aney'khotha ey'ngaki for so many years and akamasipala akanabantu mhlawumbe le ngoba isafuna sithi ukuyicathulisa siyele ephalamende ayasinankingamuke ephalamende. Loyo olisekela le meya yeTheku uPhelani Mavundla uthi-ke bazokwenza izinhlelo ukwenza ngcono isimo. Savumelana nomholi ukuthi okwanamhlanje labo ukuthi isimo sabo ngempela sinzima sizobazamela indawo edolobheni kube khona nabezokwazi ukufihla khona amakhanda okwanamhlanje ebusuku. Sengikhulumile noNgqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uSibiya savumelana naye ukuthi akube khona esikwenzayo sobe mina naye sesiqhubeka nodaba kusasa ukuthi yiwa kanjani phambili. Ilokho esikwenza kwamanje esingeke sikwazi ukuthi sikwenze ukuthi silalise abantu ngempela esingazi kahle ukuthi bawobani eCity Hall. Sabona umphakathi nase-Cape Town ukusho iPhalamende kuze kube namhlanje imibuzo eminingi asikwazi ukuyela isimo esonakele sibe sesisibonile sibe siyabaholi. Khona manjalo ithimba lithole imbiko ethi-ke laba bakhishwe ngendluzula kulesi sakhiwo khona-ke izolo ebusuku. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eseThekwini. Asike sithishelele ey'tolo sizobuye-ke siqhubeke nazo iy'ndaba zethu. Asikwamukele-ke mbukeli usabukele zona iy'ndaba zo-1KZNTV asikukhumbuze lezo esithe sihamba phambili. Abomhlaba afaka isandla Kwelikamthaniya kuphazamiseke ukufunda ngenxa yombhikisho
kanti-ke kumashelwe isizinda sozimboni eRichards Bay. Inkosi yesizwe sakwaSokhulu ngaphandle kwedolobha eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uPhinias Mthiyane uthi kubuya komcimbi kaNomkhubulwane obusumiswe iminyaka emibili ngenxa ye-COVID-19 kuzosiza kakhulu-ke intsha kule ndawo yamantombazane ukuba-ke iqhubeke nokuziphatha kahle njengoba-ke isuke ilungiselela ukuya-ke emkhosini womhlanga ngomandulo. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba le-1KZNTV uMthiyane ngenkathi kuqhubeka lo mcimbi uveze ukuthi-ke enye into eseqhulwini kulo mcimbi ukukhulekela izinkinga nokukhulekela imvula. Bebehlobo bebahle ngemvunulo enhlobonhlobo abantu abebehambela umcimbi kaNomkhubulwane obanjwa minyaka yonke ngaphansi kwesizwe sakwaSokhulu ngaphandle kwedolobha eRichards Bay. Lo mcimbi obusunyamalale iminyaka emibili ngenxa yegciwane lokhuvethe ungeminye imicimbi oqhuquzela ukuziphatha kahle kwintsha ikakhulukazi yamantombazane njoba isuka ilungiselela ukuya emkhosini womhlanga obanjwa minyaka yonke kwaNongoma. Usuku olukhulu la kwaSokhulu lwentombi njengoba siyibone intombi engamatshitshi. Lezi ntombi engamatshitshi yini senze zona zisebenze kanjena lo mcimbi na kuyingoba suke siyilungiselela ukuthi mase kufike usuku isikhathi sokuthi ziye esilweni emkhosini womhlanga ithatheka kuzo lezi ngane ngoba thina sikhona siphathela isilo amakhosi afike khona siwaphathela isilo umhlanga kunakaluse konke kaluse nezingane isaphelele lezi ngane eziya emhlangeni. Kuwo lo mcimbi omama baye ensimini kohlwaye imbewu bacele imvula baphinde bakhulekele nazo zonke izifo ezikhona ezweni. Kulolu suku kuyaye kubuswe ndawonye kudliwe inyama kanjalo nokudla kwesintu. Usuku lwakaNomkhubulwane uthi suke liphetheni suke liphethe inala masikhuluma ngenala ke sikhuluma ngemvula ukudla imfuyo konke siyakukhulekela izifo iziphele. Izintombi nazo beziphume ngobuningi bazo ukuzokwethamela lo mcimbi nokuyiwona osetshenziswayo ukuthi silulekwe ngokuziphatha. Ngoba siyizintombi siyaqhuqhuzeka ukuthi siphathe kahle siqhubeke njalo ngoba sekhona nodadewethu abanye sebephumile beganile ngokuyiphatha kahle nokufunda futhi okuyinto yona ebalekile. Kuhle ukuthi sifunde siyintombi ngoba uyakwazi ukuthi kusasa ufundise nje nezizukulwane esizayo. Ngathi libalekile kakhulu ngoba luyasivuselela siqhuqhuzelela ekuthenini siqhubeke nokugcina amasiko sihlale sizintombi luyasivuselela ngoba siyakwazi ukuhlangana nabanye akubi ukuthi-ke izoba abantu bakwala kwaSokhulu kuphela kanti kuba nje bayakwazi ukuthi besimeme nathi sikwazi ukuthi sivuselele sihlanganyele kanye nazo zonke iy'ntombi esuke zikhona. Lokho kusenza nathi ukuthi siqhuqhuzeleke ukwazi ukubona abanye abangaphezulu kwakho ukuthi bakhona abanye abantu abaphilayo basezintombi abangaphezulu kwami abafundile abasebenzayo abanazo. Ukubaleka ukuyiphatha kahle ukuthi esikhathini esiningi uyithola ungabandakanyeki njengaseyifeni nje nasey'ntweni ey'ningi ube right ney'ndleko njengoba kuyaziwa vele uma ungayiphethe kahle isigcino sakhona ugcina uthola umntwana. Lokho-ke thina siyaphepha kukhona ngoba sigcina njalo siyiphethe kahle sibonge noma bethu ukusikhulisa kahle. Umculo nengoma ezinye zezinto ebezihamba phambili kulo mcimbi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaSokhulu. Osomabhizinisi abancane basenquthu bathi-ke kuyabajabulisa ukusingathwa kwemidlalo ehlukene endaweni abahlala kuyona ngoba lokho kwenza-ke bakhule futhi-ke benze nenzuzo. Labo somabhizinisi basho lokhu-ke bekhuluma nethimba njengoba kumasipala uMzinyathi ubukade usingethe umqhudelwano wezokugijima iPrince Mangosuthu Ultramarathon obusuka-ke eDandi waphelela-ke enquthu ngempelasonto. Ukusingathwa kwemidlalo ezindaweni zokumasipala agcini ngokuhlomulisa basuke bewinile kodwa kukhuphula nezinga lomnotho kunyuse nemali engenayo kosomabhizinisi abancane. Inkosi iMangosuthu Buthelezi Marathon ebanja minyaka yonke kwisifunda eMzinyathi kulonyaka ibisuka eDandi iphelela kumasipala wasenquthu kanti yenza osomabhizinisi bendawo bejabule ngoba bethi kubasiza kakhulu ekukhuliseni amabhizinisi abo.
Umasipala wethu ngibone ngathi uye wasicabangela kakhulu ngokusethela lo mdlalo la eNquthu ngoba sikwazile ukuthi namhlanje kube khona isilala nakho ngoba kube besisemakhaya ngaba sithola ngalutho. Especially mina nje ngifike ekseni ngabo 6 abantu bebegodola vele baliphuze kakhulu itiye so nje ngiyabonga kakhulu kumasipala wethu ngosicabangela. Singafisa ukuthi mhlambe asibhekelele ngama-shelter noma ngensiza kusebenza nje ezinye ezingakwazi ukuthi zisize nathi. Omunye wendawo yobumnandi Nquthu iendleleni lifestyle uthi ngelinye ilanga bafisa umasipala wabo nabo bafake njengabaxhasi ukuze amabhizinisi abo kuzoba ngavelele. Usibooster kakhulu ngoba siba exposed kubantu bebengasazi ukuthi sikhona around. So namhlanje nje ama sales siyazi ukuthi azokwenzeka. So siyakuthokozela nje kuba khona namhlanje ngoba abe bengasazi nabasuka endaweni ezahlukene sebeyazi ukuthi kunendawo ekuthiwa iendleleni lifestyle. Already usesizile kakhulu ngoba uyasinakekela ekuthenini ahambe esitshela ukuthi kunema events ayenzakalayo. Lokho kukhulu kakhulu ngoba siyakwazi ukuthi siphusha ama sales ngalolu suku mhlambe besinganali business ngalolu suku. So uma ngabe bezoqhubeka benze kanjalo sithanda ukuthi sithole iexposure. Bayasibona abantu ukuthi sikhona nanokuthi umsebenzi wethu ukanjani. uNtokozo Mkhize kwabesifazane kube uyena ohamba phambili. Kanti ngaphambi kokuthi usingathwe kwaqala ngesidlo sakusihlwa esesikade sithenyelwa naye loyo ongumsunguli weIFP umntwana wakaphinda ngene njengoba ayikade lithamele lo mcimbi ngohlelo lezokuxhumana kukhona kanjalo nabantwana basendlonkulu. Lo masipala uthi uzoqinisekisa ukuthi ukusingathwa kwalomjaho kuba khona minyaka yonke ukuze nomphakathi uzokwazi ukusihlomulisa. Ngotebogo Sibisi, Kibika ngisenquthu. Uhlalo webhodi enkampanini ephakela amanzi umhlathuze water uThabi Shange uthi ke umphumela wophenyo ngesikhulu ezimbili zalenkampani bezimisiwe kwesikhashana luveza ukuthi ke izinto ebemiselwe zona ziliqiniso njengoba kuvela ukuthi ke baphambana nomthetho wokuphathwa kwenkampani. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uShange uveze ukuthi ke lezi ikhulu zombili zizobizwa ke ukuzobeka uhlangothi lwazo ngaphambi kokuba ke zijeziswe ngesenzo sazo. Emva kwezinyanga eziyisithupha kuqhubeka uphenyo ngezitsolo ezithile esibhekiswe kwisikhulu esiphezulu kwinkampani ephekela amanzi umhlathuze water uMthokozo Siduze kanye nalowo obhekelele zesimali uBabongile Mnyandu ugcine uphumile umbiko. Lo mbiko uveza ukuthi izitsolo bebemiselwe zona ziyiqiniso. Uhlalo webhodi kule nkampani uThabi Shange uthi lezi ikhulu sezizomiswa ngokugcwele njengamanje kuze kube sithola ukuqondisa kwesigwegwe ziphinde sithole nethuba lokuziphendulela. Imphumelo isiphumile watholakala ukuthi izinto abemisele zona zingamaqiniso kwenze ukuthi baphambene nemithetho emayelana nokuthi ama-organization aphathwa kanjani. Ngakho-ke i-board yasiyahlala yathatha isinqumo sokuthi ifanele bamise manje hayi kwesikhashana ibamise kuze kufinyelela ekuthizeni ukuthi sebekwazile ukuthi bayiphendulele kuko konke lokutholakala embikweni yophenyo ebese sibona senza njani-ke. Nakuba lezi ikhulu zimisiwe okuqaphelekile ukuthi zizokwaziswa ngamacala esibhekene nawo ukuze zizokwazi ukuziphendulela. Kanti ukuqondiswa kwazi isigwegwe angeke kudonse isikhathi eside njengoba bekwenzeka uphenyo. Kanti njengoba bemisiwe bazoqhubeka nokuthola imihlomulo yabo. Kuzangabe ukuthi baziphatha kanjani. Ukumiswa manje uma ngabe sekuzokwenziwa ama-disciplinary inquiries akuvami ukuthatha isikhathi eside ngaphandle uma kuzoba khona izinto thizeni ezokwenza ukuthatha isikhathi eside. Sebewatholile ama-charges abo abachajwe ngawo sebefanele ukuthi bakwazi ukuthi bayiphenduleleke. Leyo nto ingathatha isikhathi eside ingathatha isikhathi esifishane futhi. uShange uphinde waveza ukuthi njengamanje zikhona izikhulu ezibambile kanti nabasebenzi basayibambile angeke kuphazamiseke ukusebenza kule nkampani kokuphakela amanzi emphakathini.
Isiqinisekiso engafuna ukuthi ngisisho njengamanje ubaba uNhloro uyaqhubeka uzobamba okwesikhashana uthi nohlongwane abambe okwesikhashana ngokwezimali kuze kufike ukuthi emaphethulweni ukuthi sekuphelile konke. Into isiqiniseko engafuna ukuthi sibe khona futhi ukuthi umsebenzi uyaqhubeka. Bakhona abantu sinabasebenzi over 200 bonke umsebenzi bawuqhuba njengoba befana uqhubeka. Ezindabeni 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sisishelele eyitolo sokuphinde sibuye futhi siqhubeke nazindaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba zo1KZNTV asikhumbuze lezo esithe zihamba phambili namhlanje. Abomhlaba afaka isandla Kwelikamthaniya kuphazamiseke ukufunda ngenxa yombhikisho kanti ke kumashelwe isizinda sozimboni eRichards Bay. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-15.45 emaqhathaniswa nedola laseMelika libo 19.35 emaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 16.51 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libo $1,842.60 ounce kuthiwa longahluzwe wona ube $119.51 umphongolo. Mbukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Sekuphelile-ke ukuqagela ngabaholi abazobe bebanga isikhundla sobumengameli okhetheni lenhlangano isafa oluzokuba ngomhla zingama-25 kuNhlangulana eGoli. Lokhu kuza njengoba-ke inhlangano esingethe ibhola lezinyawo kuleli safa isimemezeleke ngokusemthethweni amagama abaholi abathathu okuyibona-ke asebegunyaziwe ukuthi babange isikhundla sokwengamela-ke le nhlangano. Kubaholi-ke abazoncintisana kulo mjaho wesikhundla kubalwa-ke kumengameli walenhlangano ofuna ukukhuza ibuya uDanny Jordan, uhlalo wesafa eGauteng uSoli Mohlaleng kanye noRiya Ledwaba. Nokho kokuvelile ukuthi-ke kangeke akwazi ukuqoka kwisigungu esiphezulu salenhlangano ngenxa yokuthi-ke akaphakanyiswanga isifunda sakhe iCapricorn. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Usale kahle emakhaya.